ngizoqala la. Laphaya kaMaphumulo siyizwa ey'ndabeni kuthiwa kunabantu above 100 Yes. abahleli emission. But what we are told ukuthi lapha emission kusemzini. Now uma kusemzini kwaze kwaba nabantu abangaphezulu kuka-100, it triggers on imithetho ye-safety and security. Section 28 of the Constitution ithi any matter that pertains to a child sibiza ngama-best interest. Ama-best interest of a minor child are paramount in everything. So mesibheka ukuthi indaba yengane it goes a long way. Baningi abantu abashade namakhosikazi abanye abantu nabanye abashade nabayena babanye abantu ngokomthetho kodwa akusiyona into esikhuluma. Siyadlula nje siyaqhasa. Akusiyona Like the issue of uMalema. uMalema usaku appeal. But sizokhuluma ngayo ngelinye ilanga ngoba i-briefcase yendoda amanye awapha ama-documents ngokomthetho abalulekile kufanele abe ngaphakathi. Mawungafa manje qo bafanele bagijime baye ngoba naleyo nto ixoviliswa ixove kakhulu izwe. Kodwa nje ukuthi amaphepha kufanele abe khona sikwazi ukuthi le moto le okuhanjwa ngayo la ekhaya is a take over installment. Uma yi-take over installment inomthelela omuni Imadas. ibelonga la ekhaya ku-estate yababa noma mase ubaba eshonile izobuyela kumnikazi. Izinto okufanele ngabe siyayibheka sibhekisise kabanzi. Ixoviliswa yaxabanisa abantu Babulalana abantu. babulalana abantu bangabhekani nalezi zinto ngabe zilungisiwe kungisomuntu.